uJesu wamuyaphila ngiyokwesaba ntoni na igazi lakhe linginqobele ngindlalifa yezulu. Uyazi leyo ngoma leyo? Yeah. Awunina benkayishana kamenze yaphuza umlazi angameva. Awunina bohlanya bathi liyadla indlondlobele libeka isihlanga emadolweni. Awunina bendloveni amandla. Awunina bendlondleni ophapha ekhanda kamenzi ndaba kawulalele lo muntu omemezayo omemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile lichithwa ingqole endala yakithi kaMalandela. Awunyabingelela enhla nasezantsi lona obingelelayo uprofessor ngumfo kaMkhize ngidabwa kaNongoma esigodini sakwaBheka umthetho ngasohlangothini nakaMandlakazi. Uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu, uma ngabe uyaqala ukubukisa ukubuka lo mbukiso yalo le how I ended up in drugs lapho khona esuke silanda khona abafowethu nodadewethu bezosilandisa kabanzi ngey'tori zabo ukuthi bona bawela kanjani ey'dakamizweni. Sisuke sikwenza ngqondoni lokhona, sisuke sikwenza ngenhloso yokubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Ngize ngithi-ke uma ngimbiza-ke umuntu ngicela umuntu ozobuka lesi story sakho noma lolu daba ozosixoxela lona, ngifuna azalwe kabusha. Noma ngabe usey'inkingeni ey'fana nezakho, noma ngabe uphila impilo efana neyakho awuyiphila ngaphambi kokuthi uzugcine kulesi simo, ngifuna ukuthi ethi uma ekubuka azalwe kabusha, engabe sakwazi aqhubeka. So siyacela-ke bafowethu, uma kukhona ongakaze asubscribe, siyacela acindezele usubscribe button, acindezele nebell. Ibell le iyobe isikenqeza uma kunesiqephu esisiposayo. Lokho-ke kuyokubeka emathubeni ukuthi uma siposa bese uthola umbiko. Lo mbiko uyothi uma usungena ngaphakathi bese usitholela isiqephu sangalolo suku. Wey'ngane zakwethu, ngizothanda nje ukubonga kulaba abantu laba abalandelayo, ngoba ibona abantu esisenabo as ama-members of i-channel, okuyibona abantu abasasipha ama-20 nokuyibona abantu abasafisa ukubona lento iqhubekela phambili, singagcina ukuba interview abafowethu kodwa sikwazi ukuthi silule nesandla. So leyo nto leyo ayizukwenziwa emina njengoprofessor, kodwa siwumphakathi ngokubambisana sizokwazi ukuthi silekelele abafowethu nodadewethu abasey'dakamizweni. Sinosibahle Gcwensa, sibe noSigeqa Amagula from Real TV1, sibe no-Amanda Yalo, sibe noZola Tetile, sibe noMungezi Mboyi, sibe noZanokuhle Ndalenhle. Siyabonga kakhulu bafowethu, isandla sedlula ikhanda. Niyakhombisa ukuthi le akuyona i-channel ye-entertainment, akuyona i-channel yokujabula. Awufani nomuntu lapho obukela amanye ama-channel lapha angama-channel okujabula, kodwa le i-channel emalungana ngqo nokuthuthukisa isizwe sakithi, nokubhula umlilo, nokuzama ukuvika indaba yey'dakamizwa. Ngoba masoqala sithi sikhomba uhulumeni, sikhomba abantu ngeminwe, kodwa nathi ingekho into esiyenzayo ukuzama ukunqanda iy'dakamizwa esibhekene nakho. Lokho kuyobe kuchaza khona ukuthi kwanathi asiyimisele ngoshintsho emphakathini wakithi. So siyacela bafowethu abantu bejoyine i-membership. Abantu-ke abaphatha ama-iPhone ujoin bathi akaveli, kodwa if ungena ku-comment box, mina ngiye ngiyidrophe lapho ilink. Siyacela ungene kwi-comment box uma usebenzisa i-iPhone, uklikhe lapho ungene phakathi kwi-link. Abanye abasebenzisa olunye uhlobo lamafoni bayakwazi ukuthi bebone ujoin. Abantu-ke ngiyacabanga besaba ukufaka ama-card details wabo. Ukufaka ama-card details wakho usafe ngendlela eyisimanga. Ngisho ungenza ama-research, ungene ko-Google, akekho umuntu ongakwazi uku-accessa ama-banking details wakho uma ujoyine any channel from YouTube. So abantu abangesaba, abantu onele ngabuthi kumele ngifake ama-card details bese kuyasaba. No, iyona process, iyona ndlela okwenziwa ngayo leyo, and mina angikwazi ukuthi ngikubone lokho ngapha ngakumina. Into engikwazi ukuyibona, ngikwazi ukuthi ngibone igama lomuntu ojoyinile kuphela. This is why ngibabiza ngamagama laba basakwazile ukuthi bebe ingxenye besilekelele ekuthenini sisize abantu. Nkosazane kunjani? Sengilande kakhulu 4 minutes wonke uzongikhatha nabantu lo 4 minutes. Uma ungabingelela abantu ubazise nje igama lakho, ungathi ubani Nkosazane? Ngibingelela igama lami nguXolisile Wakhe. Yeah. Ngisuka eLindelane Enkomeni. Yeah. Ngiyendaphe ngisemgaqweni. No, asingayikhike phezulu manje lapho, asingaqhamuki ngegameko. Mele nje siqale phansi ukhula. Nanokuthi ake ungifuna yazini
ngifuna urelax ake siqale la abantu ngifuna bazi wena umngani kaMbali uMbali bayamazi abantu besike sabanayo la ekhaya umuntu ofike wangibikela ezinye izinto uMbali abhekene nazo angazange azayibike la ekhaya wena obhekana nazo daily mawulele naye ebusuku uma ungaxoxela umuntu yini lena uMbali ayenzayo ebusuku iziphi lezi zimo wena obhekana wena njengamanje usunjengomzali kaMbali umuntu ongasalala ebusuku ogada uMbali unokwenza izinto avuke ekseni naye angazazi ukuthi uyazenza amangale uma exoxelwa yiwena iziphi lezi zimo lezo nokubhekana nazo be free nje uxoxe nje abantu uxoxa nje sihlalele ungaxoxela ikhamera ngoba mhlawumbe izosuke ikunqinde uMbali sinokuthi masihleli naye emini usuke umuntu okhathele akukho into angakwazi ukuyenza kodwa ebusuku lento sengina-ke especially maye yochama akakwazi ukuyihambela ngeenyawo zakhe suke ihambisa kwenyoka ngisho umqala wakhe ukwenza ukujika ubheke ngemumva uyayirotathela kunento ebekuyamila la yena esifubeni awungayivali mike ngithema ngizama nami ukumsiza ngimini ngoba ngibona ngathi kuyisilonda ayisona isilonda lento yakhe unanokubona abantu singababoni athandaze yena ukuthi ustrong ngoba uyathandaza hlezi nje ngegama likaJesu athi uyayibona yena lento kodwa asiyiboni thina uMbali imqaleni lento lena emva kwesikhathi esingakanani uhleli naye mangathiwa mhlambe uyakhumbula estimate mina ngasho ukuthi sekuna 2 months wonke nami ngimthatha ngoba ngiyabona usekudlala abantu nalabo maTanzania buyathanda nokulala nathi sehlezi nje ukudla kwabo nami kwazwela ngoba umngane nami engafikela kuyena nami la eThekwini ngamthatha engahlala naye into yakhe ngiyibone nje Makulelwe emini thandaze akhuluma uyayibona yena lezi zilwane kodwa manje akasho ukuthi mina azeje mhlawumbe ufuna yaxhumana nabantu bakubo nokwenza ezinye izinto abuye agibele ehlahleni njengemfene akhalise ama-sound angekho right uthi angenwe izilwane kodwa lento yakhe isilwane ngoba-ke naye uyakwazi ukusho lokho nanobu-strong bakhe-ke mina ngibonga ukuba strong kwakhe ngoba mase kwenzekile uyasho mina uyakwazi kodwa ungitshela abanye akabatsheli uyakwazi ukungitshela ngoba ngisuke ngimbona mangihleli naye ahambe nje ibanga ngesizwe usukume ngithi ngilethe icathulo ngisho ivoice isuke sishintshile kungasasiyena akhulume ngenye ivoice nami ngumuntu ngicina sengisaba usuke ehamba nje ngesizwe ekuseni mangimpenya ngifuna ukubona naye akunalutho Mina le sound ayenzayo ngazi ngathi inyoka noma eyani enza into engayiqondi nje ngicina sengisaba kunevideo engeke ngayibona la yendoda eyayidriver iX5 yeBM emnyama eyayipaka eduze nomgaqo ukukhona namaphoyisa le ndoda yayihamba njengenyoka le ndoda le ihamba njengenyoka yaze yawongena ngaphansi kwemoto uhamba kanjalo ke naye manje angazi ngoba impilo yasemgaqweni sibuye sifuna ukuyizamela kakhulu noma ke sihlala nabo la behlala nabo babuye basisize kodwa ke i-most obvious kuba abantu abaganga babuye baboshwe nani ngake ngacabangela mina ngokwami ukuthi kusho ukuthi mhlambe khona la akha ngakhona ngoba nabo labantu abadayiselwayo laba amadenufu nake bakhangile nabo banokusenzela ezinye izinto eziwethi nje maweve naye athathe sperm asiphosele umunye buya kulalisa nenyoka ungayiboni ngiyacabanga ukuthi uMbali kusho sikhona la kwasala khona ngoba hayi izinto azenzayo asikho right unenkinga yena la mntwana inkulu wama sekufuneka sizakale uyadisappear kodwa yena uyalifuna usizo shuthi lento emgqilazayo kuyena ngaphakathi yazi into engiphatha kabini mfowethu abakubo kwaMbali bayibonile episode kaMbali yazo wangifonela wathi lo muntu wangifonela kumgqibelo wathi uzofika Monday ngamfonela ngathi useza yini wathi no ngeke ngisakwazi ukuza ngizoza Friday ngalinda ngolesine ngamfonela ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi kusasa basazophumelela yini ukuzala kodwa akaze ezebamba ucinga futhi ababuyanga ngimina uMbali is having a huge problem even abantu abafuna ukumsiza mfowethu yazi nacisha shayiswa imoto ngihamba nalento ede ngikutshela yona
ziningi izinto ezenzakalayo Waqala nami ukuthi ngisalaleki mina vele ngizwe izinto engingazizwa kahle athi uyambo akhona kodwa khona la nami ngoba wayethuna neziphobo nami ngisuke ngizama ngokuzwe ekhaya ukuthi umuntu umtshotsha noma ingomese ngisuke ngizama ukwenza lokho emva kwalokho ayi usukumese uyiqhashela uhlala phansi ngasame-ke nami kwanami ngizelela bekusonto ekhaya beyizayo ngidayisa amakhandlela ngitsho mhlawumbe nami ngazi vele sisey'ntabeni kodwa-ke usiko hhayi awakhe amakhandlela vele acishe sathe uyaqala ngithandaze ilana nami engabona khona izinto hhayi kwavuka kwagoqeka iy'ngubo zethu ilana naye avele angibalekela khona till today angisalali naye sengimbona emaskandi ngoba kusho ukuthi naye unamahloni ngoba ngisho ngimbiza ngiyambona ukuthi uyanginqena kanti anginandaba sengize ngazama ukuthi ngigcine ngifike la kuyena ngoba ngificelele amvusa athi uyabaleka ngambamba cela bengibambele ngakhuluma nami ukuthi anginankinga umnganami nami ngifika wakwazi ukungimela emgaqweni noma izimo zethu zingafananga kodwa wakwazi ukuthi ayimele so indaba yakhe ayinkulu kakhulu ngoba manje ukhona yena lo muntu amsebenzisa uyambona futhi yena kodwa manje ukumusho angazi nokuba strong kwakhe ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi isandaze mayisayibona le nto uyathandaza ukuthi asazi ukuthi uzogcina eyinqobile noma iyona ezogcina umnqobile wami sikwazi ukumenza ngale ndlela hayi sukuma umendlalo wethu ubhekele nasuulanda uzwe kushisa kushoqa ngishinwela ukuthi khona into isikhona la usuke ikhomba ngaleso sikhathi azocasha ngamahayiza nami ngithandaza noma mina ingakazi ingi-affect ngenqamba manga kodwa into engangisuke ngizwa abantu bakushaqile nakumina kwenzakalile ngachokheka kwamthandazo ngisabathe kwavele kwaphela ivoice ngazizwa ukuthi ngiyathandaza kodwa ivoice ayisekho ila abaleka khona ngishiya khona wemfowethu ngacisha shayiswa imoto sokwenza episode naye mina ngangiqala ucishe ngishayiswa imoto kanje mina mfowethu mangiwela umgaqo ngiyaqalaza mina yezwa ngafike ngaqalaza ngawela ngibotha kunalo ngabanjwa uyena mfowethu imoto ithi yangiqeda uthe mase senza naye episode esengitshela zonke igigaba eyinokumehlela ngathi mina yazi into efuna ukusiza lengane le iyaphazamiseka khona lento enamandla emani ngoba imayisesizakala manje usanda kuthatha umunye obe ngathi uthola imali superbet madlana ukuthi wayemgcine lesiyasini wathini hayi ufuna ukumthatha amise kulabo mama amsiza hayi ufike wajikela kwalowo mama loyo wakuchitheka imithi yamama kazi lento kusho ukuthi nje kubo egcekeni noma ikhona into wrong mhlawumbe walala nomuntu othwele mfowethu walaliswa nenyoka ngiyasola noma yilama Tanzania kabasebenzelayo singasho njalo ukuthi ngabasebenza utikolosho achijelana ngezinto iyona ke into ayishoyo leyo ukuthi kodwa igama uyaligwinya athi hayi ungenza itikoloshi ufuna ngisebenzele yena yedwa ufuna ngisebenzele yena yedwa ngazi indawo khona uma usuthi uyabheka ubuyelele kuyena lowo muntu and kulezi insuku lento yakhe imini yazi ngizamalana ukwenzani ngizama ukubheka ukuthi i-episode kaMbali it's episode 57 if ulomba lesikhuluma ngayo umazi siyacela ukuyela bheka ku-episode 57 uzoyibonela yena naye echaza udaba lakhe no manje sese ake sihoxe odabeni lukaMbali ke sibhekane nje nawe ake uqale phansi ubingelele usazisa igama nkosazana yelela mphakathi nguxisile wakatsotetsi ngisukela indelane ngokuhlala awusitshela i-background yakho mfowethu ukhulele ekhaya ngizomention ukuthi ukhule umuntu enikholwayo enithandazayo awusitshela nje ukukhula kwakho ungakafiki eyinkinga nje ukuthi uzoqalisa indaba zezidakamizwa ukukhula kwami ngikhule ekhaya sikholelwa khona ekhaya egcekeni ukuphazamiseka kwezinto ukushona kwagogo nento eyenzeke ekhaya ngicathi iyona yabenze baba netrauma ngoba kwashona ugogo noma mkhulu noma same day bangcwaba same day yini kwenzakalani uma ngingazi kahle ngoba ngisemncane kodwa nje umamkhulu wami ubehlala eGoli uma ehlala la ugogo wami ehlala kaSiko enye indawo
bebesaba ukumtshela uma ukuthi bayagula laba bo2 kodwa simsusugogo benomuntu wabantu abadala shuthi sevele sezwe ngoba ukuthula kwabo kwathula ngekhathi ingafani bancwatshwa ngosuku olulodwa la nomkhulu eqale ephazamiseka khona kwavelana nokuthi ke khona no step father la uma wami ungizalayo noma mkhulu ngimsho bathula ngosuku olulodwa noma mncane lo engithuma ibona abazalwa eceleni nomalume inkinga iqala esengekho ugogo shuthi nomkhulu kwasekuvela na izingane zakhe uma mncane wami lo emshoyo ubesamncane kakhulu umuntu wesifazane abuya saba ucala izinto zabantu besifazane kuyena umkhulu ngoba segcine sekhipha amagama abhlungu kwamenza ukuthi azagcine esebaleka ekhaya ngoba esebona ukuthi akekho right ukubaleka kwakhe wahamba nami ngoba laba abanye bancane abengeke bekwazi ukuhlala nami uyena osethe ukuba mdala kwaba inhlanhla ke uSpari lo wafikela kuyena akabanga nankinga nami ngoba bemazi uma vele naye bekade sonke ekhaya ngihlale kanjalo ke naye kwaba ukuba ukubanga komndeni ngoba ubaba mina ukhona ongizalayo kuthi sibaningi kazi sipoteti ba kubaba noma ucela into mana kubalele so ube umuntu okhona engekho kumina sengize ngakwazi ukubonda naye manje ngoba sengimdala hlale noma mncane naye isithoni mayisisho ngiyabona nami wayengikaza kwazi ukuthi aqhubeke ngikade ngoba kwakufanele ngincele obisikebele kuvele ngingane na 7 months uma yena into yamgqilaza ngathi inkinga yezinso odokotela abasebemkhethisa ukuthi it's either kuzoba umina noma uyena kodwa ke ianswer ngifuna ukuyithola ngoba ngiyabona obvious ngoba kuyimina kushuthi wakhetha mina ukuthi ngiphile ngikubonge ke lokho ngoba waba umzalo strong noma ngingaze ukuthi why azafuna ukungishiya kodwa ngoba wangishiya kudadewabo ezandleni right angiyiboni inkinga ngoba ngizwe nabanye baneyinkinga noma mncane bazo babo kodwa hayi mina lo wami ngiyazi ngoba ngisho enganeni zahleze batshela usisi omdala akukho ukuhlukumezeka sengakuthola kuyena inkinga yaba la emzini la seganele khona anambuzo basebebona ukuthi usebheke mina kakhulu yini kwathiwa ngibuyele ekhaya sengimdala la ngihlala khona nomalumekazi ila ngifika ngiba nenkinga khona umalumekazi wafika nengane ekhaya entombazane endaweni nje isitori sami bebesazi ngoba bekukhona nomama obengisize kwakuthiwa umama Mavundla ngathi asekho emhlabeni kukhona icrash abenginekulanda ukudla igross makuphela inyanga into zesikole nani kodwa lezo zinto mina bengingayitholi ama uniform bengiqokelana nalengane yalosisi uso igama layo athatha izinto wayinike yena seke wangishisela ngisho uniform ngiyobhala ekseni sibangani ukuthi ngiyamtshela ukuthi into zami imina kufuneka avuke kuqala enzele bona nezingane zakhe ezincane losisi yithi mangimtshela umalume kuyifanele nje ngoba ni uzombuza vele nami ngisakhona nami kwakuwumngani into engafanele ngisho make waphuma umalume ngisusengazi ukuthi ngisakhululekile imali zokukhera noma engishiyelile ngoba umuntu engibhekile mina umalume lo malume yaze ngikhuluma ngawo umuntu engaze ngagcina nami sengibona sengimdala ngagcina ngifuna ukufayitha na ngimtshisa phela isekhaya la ngeke ngikwazi uyangihlukumeza phela wena angidli angikhere esikoleni mangithengelwa izinto ziqokwa ile ngane yakhe enye into engabona ngayo ukuthi uyithiza la nami malume mengaqala ukungamtholi kahle khona okay ngoba ngihlala noma mncane bashintshanile nami mina ngihambile ko Richards Bay ngiphuma khona Maritzburg ngiphuma khona eGoli Alexandra ngiphuma khona ngihlala noma mncane osisi bama ngoba bonke bashintshana ngami nabo la bahlala khona ubaba bengane zabo so lento ngiphazamisile mina kakhulu emqondweni ngoba angihlali 2 years cha unyaka owodwa ngishintsha unyaka la kuze kwagcina khona kufanele ngizenze sengifunda ugrade 10 ngoba akwangasekho la ngizothathwa khona ngahlala ke sengibuyile back la ngibuye kuyena uma mncane kunezinto okube khanjwe nezikole kudingakala nje njengentombazane izinto ngithi mangicela kumalume hayi malume kodwa kwathi esikoleni sekufunakala isitifiketi sami sokuzalwa i-death certificate yami waqala umalume wanqaba
ila beqala khona kosisibakho yini kanti tanqa kwathi ngelinye ilanga ngise Marisburg ngihleli noma mncane afona athini uzongenzela iqolo ngoba manje uyabona into eningi ngiyasala ngisahambi nezikole kodwa ukuthi esikoleni ngangisimart ngikhokhelwa othisha abanye bethi bazobe bakhokhela suke acela emsebenzini nami ngicela esikoleni kulesine ngikhumbula kahle sibuye size ngala eNtuzuma mangifika singene ngaphakathi nalo sisi lo sisi mayikhuluma into engingayazi uthi into engicabanga ukuthi iyona umalume yambambisa kunalento eyafika nasekuthiwa abantu sebeholela iphoka kakhulu sekusafuneka ginqwe ithuba ila umalume amebambeka khona sefuneke ngizoginqa manje inkulumo yethu ayiqondene mina ngazi ukuthi ngizoqala ukubhalisa yena uthi uzovuselela shuthi usisi wabona lo sibhalisayo ukuthi esikhuluma into engafani la mkhipha khona umalume ngaphandle ngisala ngedwa mangisala ngiyamchazela ukuthi hayi mina ngumuntu ophila komamncane ngoba nomkhulu ayesengixoshile ekhaya ethini akahambe nami lo vele wabaleka nami mina ngibuyisela yona naye mkhulu ngiyabona ukuthi wayesephazamisekile kodwa emqondweni ngento yayisanda kwenzeka ekhaya ngahamba kanjalo ngabuyela kuyena komamncane manje naye mamncane emzini ngiyabona ukuthi okufuna lapha la kube negross ezoqhamuka manje ubaba umuntu ongayinaki lezo zinto naye sefuna ukuthi at least makuphela inyanga afike nalokho ngoba naye akasebenzi uyatohoza bayabizwa futhi kule toho labo akuyonto eqondile akuyonto eqondile nami uzikhona ngikudingayo bengibambele imali yeqolo ezingane zakhe kona kwangikube kwenza angiye ngisho ukuthi inkosi ngiyafisa ngibusiselelo yamami kukona konke ukushintsha kwami nje ufuna ukwenzela yena ngoba akukho bekukhombisa ishinto bengiyithole bengifundisile ukuthi mawufuna into isho isikhathi sisele ungababuka abangani bakho ukuthi into sebeyitholile yini wena uma ngokuthi uzoyithola noma ngabe uzoyithola yabo sigugile ngiduduze ngalokho ngoba ni akafuni ukuthi ngiyifanise nabo ngoba mina impilo yami ngiyayazi la ngibamba khona umalume sengibuza lo sisi ukuthi hayibo kanjani ngoba wena uyahola and uholi foster care wena uholi le mali ye grant hola imali yokuba intandane nxa mina ubaba wami biological father yaphila khona kuukuthi ukhona engekho ngoba phela akanginafune ngize ngifike mina qathatha kuyena nemali azonginika yona ileyo ngize ngifuthe ukuthi mhlawumbe ngoba mina ngoba ngangingakabhema ama-tries ngaleso sikhathi inkinga ubaba yazizwa umuntu ogangile ngoba nabo baba omncane laba babethana noma bebengathanda ukuthi ubaba asondele kuyena ngoba unama-history nje angekho right uthanda abafazi kakhulu uthanda amantombazane mithisa ney'ngane ey'ngangami ey'ncane so ngiyabona ukuthi enye reason eyenza ukuthi bangathanda ekhaya ukuthi ngiye khona ngoba akasathembakali noma ngeke ngazi noma kwakwama-room inosisibama abadala bethu ayekazama ukulala nabo awungeke futhi manje ney'ngane ey'ngaka abaqinisile kuyaba into-ke nami engiyisabayo noma bengiya mina ngekani yami ngabe sengidinga nje lokuhlala nobaba wami engakazi mina ngenzele leyo nto naye kodwa la asola khona ubaba umngani nomalume ukuthi angazi noma even before noma babevele bangani uyena ubaba washo umalume enhlebe ngothathana nekosisi wakhe angazi washo naye ubaba ukuthi ngeke lo uyakuholela kodwa manje bekusala lento yokhisimusi ukuthi ufune sigqoke kahle angithengelwe mina ngokhisimusi bakhanjwa nesikole ngithola imali izinto mangicela kuyena awuvela ngibikele naye bese ngibona ukuthi ngathi yena umalumekazi lo umfaka umoya omubi okay ngikhulume yena lo siso se-home affairs aphuma ngishiye ngingena amaphoyisa mangingena amaphoyisa umalume sebalekile ukusho ukuthi ubeyizwa le ndaba besikhuluma ngaphandle lapho-ke ngaba nenkinga ngoba ngase ngisusiwe emzini amaha sokuthini angisondli naye umalume uthi ulungisa le nto ukuze ngikwazi ukungena noplastic lapho ngoba phela asisazwana lo malumekazi wathi forever leyihola bevele ihola sengitsheliwe vele beyihola foster care wazi ukuthi nje abazali bami mina basekho even naye lo mama Mavundlu wayelethe igrosane wayelekelela ngesimo sami ayisibona even nomakhelwane babesho
mina uniform ngiqala ukuyigqoka sengifunda grade 7 bengihamba ngenyawo esikoleni ngiphathela uplastic kodwa ngihlezi ngilethele omathafits necathulo mangixoxa ukuthi ngihlale nalo mama ngiyashawa hayibo ngidlela kwesinye isikole high school ngingene ngale uniform ngaze ngagcina ngithengelwa othisha bakhona uma mncane nabusebemthathile sebembuyisele eMaritzburg ngoba kuthiwa ingane ngixolisa ukuphulula udaba likaMalume namaphoyisa nokubaleka kwaphelela lapha iyona into yangenzela inkinga ke emndenini leyo ngoba kwakufuneka ngimbophe phela uMalume ngesenzo sakhe manje kumbopha kwami uyena umuntu esengiseli naye uzalwa noma yena ngingaboni ububi bakhe entweni eziningi ube uMalume oright kumina kodwa ngesenza senzile kwakufuneka aboshwe ngoba ngaze ngacela ukuthi ngoba mina ngiyazi uyena umuntu wesilisa angeke aze akwazi ukuyovula lezi zinto ngoba ngisho ikhadi lami kwagcina kuvelile nginanekadi engihola ngalo lihlala kuyena umalumekazi shuthi okuyena umuntu kufuneka kubuyelwe kuyena yena mayifika into afika ikhuluma engikhumbula kahle wathi yena ayikho into bengayenza bekukhuluma yena uMalume ukuthi akenze njani so umuntu okuyena yena ufuneka aboshwe ubani uMalume ila nami ngiyeka khona buyele emuva esikoleni kwamanje ngiyabona ukuthi uzogcina funeke ngize ngibophe uMalume nomndeni uzoqala ube nenkinga against mina yavaleka kanjalo ke imali yami langabe ngisayihola ukubuya kwami lena kufuneka ngizohlala naye futhi ngoba ngibuyile ngoba ngeke ngize ngiye la sihlala khona kamkhulu ngoba umkhulu esebaxoshile uma namathi ngihamba ukhathele nginobaba kodwa ubaba akenzi lutho ngcono ngiyohlala naye akangibone nguqakulaka ngokusaba nangendlela esengimuzwe ngayo ubaba evele umuntu ongekho right kufika namaphoyisa ezinye igebengu mazwe ayidila nani shawe nje so kwangekho ukuthi nami ngingahlala kuyena kwangiphoqa ukuthi ngibuye kuMalume mila ngabona khona ukuthi hayi le case angiyivali ngoba egcine ngifikele kuyena shuthi sengenza nanoma yini ngokuthi acimele icala lakhe ngamthembisa ukuthi hayi ngeke imali yami yavaleka kanjalo wathi uma uthi kodwa ngiyaqhubeka ngiyafunda isingavulile kodwa ngiyabona ukuthi still ukuthi ngicindezele yena mina ukuze kwazi ukulunga izinto zami shuthi mina iqala kuboshwe yena agcina ngiyeke kanjalo engeneni ngamedamizweni nama ngisenayo ke manje indawo straight ngeke ngisho ukuthi kwaba yiyona ndawo indaba noma into eyenza ukuthi ngisolve inkinga zami leyo ngoba mase ngiyabona yena impela yangifaka phansi kakhulu ukuthi nabantu behlulelana ngoba kwakona la emzini ama behlala kukhona amantombazane wona amadala nginami mina ngisamncane kino wahluleka kuthiwa yimina ogangile mina ozowenza izinto oqala izinto nje eziningi bezenza kumina ngicindezelekile ngazo ngoba ngisho izinto ebengiyithola ziya kulengane nami ngisho esikoleni mangifunda noma kwase kucabanga kakhulu yimi ngivele ngicina sengilala ngicina sengasekho right ila ngibona khona ukuthi ayi amantombazane ngoba yona le ntombazane le ngisho sibehlala nayo so ibengihlukumeza nayo angiphindanga ngathi ukuthi ngibe nomngane wentombazane ngoba wagcina usonze njani usuhlala nabangani ngabuyela kuMalume yeah lo kwakufuneka ngimbophe ngahlala naye umalumekazi mangihlala naye wathini wakhethisa uMalume ukuthi mawukuthi ngihlala mina yena uyahamba hawu afune yakhetha uMalume nami ke ngimdala ngayibonela ukuthi angeke azakwazi vele ukuthi akuhamba uma wengane zakhe sebenengane ezuthu shutha kubo umina ohambayo ucacise lokho ngasuka kanjalo ekhaya ngahamba naye Malume njengomzali angifuni uqama ngangilindele ukuthi uzofika azongincenga hayi bubuyele ekhaya silapho wayithulela uMalume ngabona uthoko shuthi ngimnikile lento ebefuneka ngimnike yona enkululeko uqala ebanganinike yabona ngabafica bedla idakamizwa ngihlezi ngikhala ngihlezi ngicabanga thandaza nami ngikhala ngisho umama ngimazi yaswathulele isibhedlela emva kokuthi abelethe mina njengoba isekhethisiwe kudokotela babona nabo ukuthi ayi angikho right ngihlezi ngicabanga ngihlezi ngingabi right kwawukona leyo mazisana ukuthi angibheme yangalo day ngabuthola ubuthongo first day ngibheme ngakwazi ukuthola ubuthongo ngalala noma ngingako realize ngoba
mangikhuluma iqiniso kube ngangazi ukuthi iyona iwunga le noma ngase ngibonile lezi zinto ezenzayo ngaphandle ngangeke kodwa ngaleso sikhathi stress nanokuphatheka kambi ngangiba ngokuthi ngoba iyona lento engenza ngibe right empilweni okungcono noma ngangakubheki mina ukuthi kuzongithatha isikhathi singana nekusasa kuzoba kanjani akekho vele umngane ongakutshela ngalokho kunalokho uyakunika ngoba wena usamusha futhi bona sebeyaziwe endaweni bayabhema manje mina mangicela ngoba ngiyabona ukuthi basebenzisa nesimo sami abangani bami ukuthi abantu emphakathini bayabona ngikho right so kuzoba nalesikhathi ukuthi ngicele something ngizoyithola kalula leyo nto makuyinto ifuneka iyodayiswa kubhenya nayo lento ingihlukumeza ngokwayo kodwa ngoba nayo lento engizothi mangibhema ngilale ngithola ubuthongo ayikho inkinga enye into eyenza ukuthi babe bangifake kakhulu kuyona ukuthi shuse mina imali ngiyakwazi kube ngiqhamuke nayo kubhenywe ngoba nami ngagcina sengibona no into efuneka ngisizile nakho ukugula sekuqhamuka alikho ikhaya engizoya kulona uke wagula ngike ngagula sengikhuliswa izona lezi zinto alikho ikhaya engizoya kulona mangithi ngiyagula mangumalumekazi lapho lakhetha ukuthi ikhambe mina nomkhulu la wakhetha ukuthi ikhambe mina ngoba ngangikhuluma iqiniso ukubona lapha ecrash kumama Mavundla lo wayengisiza ukuthi hayi even sengishintshiwe ngiqala nomkhulu le grossa mina ngiyazi nginokuthi njalo mangiphanishwe kuthiwa ngaphakela kodwa igrossa ngiyayazi ngiyafika nayo lo mama ubenohlezi ke ngibuza njalo ngikhuluma izinto ezenzakalayo kwaze kwagcina kuthiwa ukuthi ngiyazizwa ngilambile ngiye kuyodla kena lo mama mama Mavundla sewashona mama Mavundla igrossa ngcono iye khona ngabona ukuthi nakhona nami ngangimcabangela umalume nezingane zakhe ngathi ayiqhube ngoba ngangiyibona mina ukuthi usizo le cross because umalumekazi uyaphuza umalume bethi mayebemsebenzini uyena ufuneka aqapha phansi apheke ingane lezi ezinye ziyagadana igadale encane zayabafana nazo ezisethaveni umalumekazi njalo mawuzobheka eminyango ethaveni maye phakathi nazi ingane ayithola isengi esefuna ukushintsha inabukeni ube umuntu okanjalo manje mina ngokucabanga ngiyabona igross yamsiza umalume ngisana ndaba nakwenzile ngoba ubethi mayebemsebenzini ngo7 ebusuku aqala phansi amabhodo hamba yofuna ingane umalume azozayiqhamukele ngo12 esethukela inhlambe ezongena endlini ngoba wazogcina sihambisana engane yakhe ngamcela umama Mavundla ukuthi igross aqhubeka ayilethe ekhaya nginankinga mina kodwa ngizodla kwakhe ngoba angivumelekile ngisho ukubona la ngiphethe isitsha vele ngibuza ukuthi ngiyondla yini ngibe ngisafunda isikole yana sesikoleni ngafaka uyena kodwa ngoba kwama uniform ubhaka mina ngiqala ukuphatha ngoba sengiqala noma mncane wami bengiphatha uplastic amakhava amayizazazo ezingakhaviwe impilo yami ibe different kakhulu nabanye noma ngingasho ukuthi ukubhemi kona okwangisiza kodwa ezinye zezinto ngiyayibona namhlanje ngoba sengibhema wrong no right ukuthi no kwakufanele ngenze nje ukubona ukuthi indlela yokuphuma angisayiboni ayithi umnyanga ubona ukuphuma so ungena mkhulu ungangowasemall uyayivulekela ngempela futhi okuphuma hayi nanani sibeshawe nazo indawo zokuhlala mina ngokuyithemba kwami ngasho ukuthi mase ngiyekile ngiyaphinda ngikujabulele ukuhlala nabanye abantu ukuze ngizoyiprove ukuthi no angilona igwala ngiyakwazi ukuhlala ngibadlulisela into zabo zokubhema kodwa hayi la emgaqweni ngoba kunalento ebayisilingo ukuthi masuyekile ukubhema sengizamile mina ukuyeka ukubhema hayi ngamamedatoni ngiqamba manje ayikho medication engasaba bengizamela mina ngoba nami nezinto engifisayo ukuzenza ekhaya ngoba nanomkhulu kuseze wagcina seshonile sekhaya ngana nokuthi khona bani la ngikhulele khona la engafounda sakhona nami sakukona ekhaya ukuba ka stepfather sama noma akasekho nogogo akasekho bafihlwa ngosuku olulodwa ngoba kodwa lona ekhaya bengizizwa mina ngijabulile kulona kuna ekhaya kamala bekhona khona umalume ngoba bengingajabulile neze angisazi khona bani kuze kube namhlanje nginazi isifiso sokugoduka ukuthi ngiyekhaya kodwa ukuthi ngizofica bani
angazi ngoba umamncane bami kusukela vele ngikhula ngiyazi nabi isimo sakhona ekhaya bese behlala obaba beyingane ngiyazi nje khakho umuntu malume umdala uyasebenza isiphingo naye uhlala noma wengane zakhe omunye omncane useThekwini naye beyayibhemela vele manje kuhamba kanjani ukuze kugcine kufinyelele ekuthenini manje usudayisa ngomzimba dayiseni kwami ngomzimba okay indaba iqala khona election sakhona sengasayithandi lento ngoba ngiyabona manje ngasekukhombeke mina ukuthi ngiphante sekukhula mina sengiba no roster manje sekuyimina efune ngiphante ngiyabona ngizogcina sekululeka isandla ngoba into ayingihambisa ekhaya mina kahle kahle ngangathanda ukuhlupha lo mancane nganginayo ngendlela yesibusiso ngayo kumina ngangathanda ngangithi noma ngikwenza ngizozivula isikhwama sakhe kuba ukuthi noma ngifica 200 rand ngithatha lo 30 rand ngiyayishintsha wayisazi nalokho ngiyazi kuyamhlukumeza kodwa ngoba ngangimcabangele ngoba ngiyazi kuona lo 30 rand lo engizowuthatha ngabe plate yami lokudla ngabe into engizoyifuna ngoba imali asuke ibekele mina le ukuthi ngicarry naseyikoleni ngabona ukuthi naye ngizomhlukumeza azagcine lahla izandla ngoba uyena mzali engithembele kuyena wona wonke amacala ami uyangimela noma engixeka mangirong kodwa kukona konke uyakufela kodwa akhokhe makufuneka kukhokhe kaze ngabona ukuthi okungcono angisuke endaweni nakhona kudlala abangani bethi hayi unendawo ngasuke ngazi ukuthi mina ngeMayville kufika kwami la eThekwini ngiyibona impilo indlela ehamba ngayo ngathola umuntu wesilisa engizohlala naye lana-ke baphanta ngamacala babamba inkunzi bakhuthuza abantu akuyena umuntu ongahlala naye full time suke eboshwa ekuboshweni kwakhe angakazi umuntu sasatha indawo ethi semamlensini emakethe akekho umuntu engimaziyo hlezi ngihlala endaweni eyodwa vele ngisana lesi stress sasekhaya kufika intombazane engathi ayikade lokhu ngibona masiya naye ingitshela ukuthi hayi ngizwile indoda ayiboshiwe inkinga la engiqalela khona abangani bakhe umfethu lengakuqala naye bengitshela sibona hayi ngeke siphethele yasho sinaligibeli lo muntu uboshwe eRobert angazi ngisho amacala mina siwa uzohlala khohlo yena abuyela kini noma thola umuntu ozokuphantela kuthina bayangikhomba ke manje ukuthi kufanele ngikhethe kubona la abangani indoda nje ngizohlala naye ngikhohlele ngoba usazoboshwa ngethembe nganginalo ngancamela ukuthi hayi angibaleke ngoba lento bayisho abagcini ngokuyisho nasebusuku Makulelwe sengiyazi ngibangithinta lento abayenza ngobuxoki sebebuya nangokushintshana bebuya kobhanta ngibhemise lo wakhulume lo kabi nami ngiyabona sizogcina sengizoxabanisa abangani kuyona into engathanda ukuyenza ngibona abantu bexabana ngenxa yami ingithathe le ntombazane ekuthiwa ubuhle igama layo isini ngoba ngangingabhemile nangalelo suku ngine stress ithi asamse point yona ithenge point ngibheme ngibe right besiya phanda sihambe kanjalo ke masifika siqeda ukubhema sasamsolwandle phansi khona ngakwazi ngisho izinto ezenzakalayo eThekwini awazi bakuphanda lokho abakushoyo angihlalise phansi lokho ehlenyuka hayibo ngiyambona uthathwa imoto zihamba uyabuya kuze umqondo ubuye ngoba eselwiswa osisi laba badala ngazi ukuthi ngoba sibhema kudayiswa ngo-30 rand manje bona badayisa ngemali enkulu bulala umsebenzi eyashaweke sibaleke kuthi ngelinye ilanga yena umngane wami wayengafuni ngiphanti noma ngeke ngize ngazi-ke kuyena kodwa nje ngangibona kanjani ngoba nami la ngiqala khona ukuphanta ila ngibona khona ukuthi umfana wabantu ubekade ngisiza ngiyezwa kuthiwa uye enkantolo futhi nami ngizofuna engigodwele impilo ngangiyimele sengibonile ukuthi wenzana ngaze ngayitshela empilweni ngamphekwe inkinga enginazo ukuthi ngaphinde ngidayiswa ngomzimba uma ngiba nengane ngizothiwe basabele ngoba uma mncane wami naye uhlala emzini wakhe okokuqala ingane ngiyazi kwamina ngiyahlupha ngizazi ukuthi waba kodwa ngezimo zabazali izinto ezisala bazalini ziyawela kuthina nje sikwazona zonke lezi zinto ngizoyibelisela enganeni yami and most ntanga bethu sumisela amaTanzania abuya hamba shi la emgaqweni bube nomuntu ozokutshela nje ukuthi condom yena akayifuni so isifo ke usithola kalula ingane ngeke ungamithi ayitshela thina vele uyayikhulela
futhi ngeke ukugula kungene ngosuku. Hayi akubanga into engayithanda leyo kodwa ngosuku lokuqala ngisalikhumbula ngisho usuku engaqala ukudayisa ngalo. Kuntswempu kungenze kulutho nakuyena umngani wami usengcolile phela sehleze egqoke into eyizodwa. Eze ngihlalise phansi. Kwaba nemoto nje lokhu izulazula. Maya yakuyona iyasuka. Shithi izigcina ifika ithini ifuna ukuhamba nami yena imfuni. Hey. Iqaleke lapha inkinga. Nami ngokubona ukuthi ingane yabantu sengihlalile la almost inyanga yonke. Yena ungiphantelayo. Engayitshela kona mina ngenqamba mangayitshela ukuthi no vele angisasilo virgin sengalala nomuntu wesilisa before kuyobe kungaqali. Angikwenze nami ngoba umngane wami isho namhlanje la singadlile singabhemile. Kwashelter la ngilalisa kuyona kusho ukuthi ngeke ngikwazi ugcina ngilala kuyona. Cabanga nalo muntu obekade ngisiza ngoba ngifuna ukuyozwa ngaye lento esho abangani bakho ukuthi cha ngempela mfethu ugoduka angibuyi. Lo bhuti wakhipha imali ngoba nemali ayishilo yayisile wamnikeza 100 rand lo wathi akabhale number plate yonke into kwakumlungu angithatha ngisemhlanga angibuyise nje futhi ngoba banginikeza u400 ngakwazi ukuthi ngiye siyale enkantolo nangempela ngitshelele ufesa athi gwetshwe 6 months nakhona usayotoka lo 6 months kusamanzi phansi ongcono ngivele ngigoduke. Yabona noma ngifike ekhaya angazi ngizofikela kumuphi umndeni. Kona lo ngifela kona file ngifena something ngoba ngishaye lokho kusikade phela ngahamba. Ngizodlani into ibiyenze ngisafunda isikole ngibuzwa uma ngithi ngilambile ngithi ngizodlani. Leyo nesikhathi mangilambile ufune ngiqale ngitshela ingane yakhona kulowo muzi ukuthi ayithi lambile ukuze sikwazi ukwenzelwa sonke ukudla. Mina ngeke ngikwazi ukuvesana ngiqonde kudlela. Man wetadewethu kunjani sibuye ngokuphatha ngoba nje manje ngicabanga ukuthi sisele nama seconds ukuthi ivaleke lento. Ngihlezi ngikhona. Okay, lena benkashana kaMenzi yaphuza umlazi angameva. Sisalelwe isikhathi esincane nje manje sisalelwa ama seconds lapha kwanami ngeke ngiqede le novel engizoyisho. Sicela ukuthi uyaqala ukuba ingxenye yethu ucindezela subscribe button uze wazi ukuthi sizobuya no part 2 nosisi iyena ozolandela mangicabanga ngendlela ezizozama ngayo ukuthi ngimthole ukuze uzokwazi ukuthi sizoqhubeka nodaba. Siyacela ukuthi becindezela subscribe button uma futhi unenhloso ukuthi sishintshe impilo zabanye abantu siyacela ucindezele ujoin ukujoyina ku20 rand nje kuphela ukuze sizokwazi ukuthi uma osisi sesikhulumile nabo kanje njengoba udaba likase sonke umuntu uyalizwa ukuthi lumi kanjani umuntu ongakuthanda ukuthi agcine mhlawumbe asizakele kodwa mhlawumbe ngokungabi nawo amandla kaprofessor ngagcina nami ngicine ngihambe ngikhangeza kubantu ukuze asizakale bafowethu siyacela ucindezele subscribe button nijoyine siyabonga nakulabo sebejoinile abantu bengasabi ukufaka ama card details akekho umuntu ozoba neaccess yama details wakho ngisho oyedwa uma nje wafaka kuphelela lapho into engiyibona kuphela ngapha ngibona igama lomuntu osejoinile siyabonga kakhulu.